Siyafunda bazalwane incwadi kaMatthew chapter 16 verse 13 yes to 18 egameni likaJesu. uJesu esefikile emaphandleni aseCaesarea Philippi, yes, wababuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Bathi abanye basho uJohani umbhabhadisi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Wathi kubo, nina ke nithi ngingubani na? Yes. uSimon Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkuluNkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simon kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Yes. Nami ke ngithi kuwe, wena unguPetru, phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHades awaye kulahlula. Please pray. This is your word, my Father. Liyaphula imsedari nemcypress yaseLebanon. Ngalo udalile amazulu wadala nomhlaba. uNkulunkulu wethu awugcwele, phinde ukhulume kube sengathi uyaqala ngoKristu Jesu Inkosi manje naphakade. Amen. Amen. La esifunda khona bazalwane, ngiyacela mfethu ungabi live. Please. La esifunda khona, we are reading the book of Matthew chapter 16. Lithi iBhayibheli uJesu was in the region of Caesarea Philippi. Wayesendaweni yase Caesarea Philippi. Indawo yase Caesarea Philippi, indawo that was isedolobheni laseRoma. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli lendawo kuningi before okwenzeka khona, inomlando omubi omkhulu kakhulu. Hallelujah. Because it's where ama false worship aqala khona. Hallelujah. It's where ama false worship aqala khona, ukudunyiswa koNkulunkulu bokwenziwa. Hallelujah. Abaningi abaqala khona. Hallelujah. Uma sifunda iBhayibheli siyathola esikhathini senkosi okwakuthiwa uJeroboam. Nikhona bazalwane? Lithi iBhayibheli lenkosi okwakuthiwa uJeroboam nayo yaba enye yeinkosi eyayikhona kule ndawo, eya introduce ialtar lomunye uNkulunkulu wokwenziwa. Hallelujah. Okuthiwa it was a golden calf altar. Leli altar lalikade likhandwe ngegolide, likhandwe laba isithombe senkomo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lenkosi isisakhile lesi sithombe salenkomo eyigolide, yabe isiyala abantu ukuba bekhonze lesi sithombe salenkomo eyigolide kuyo le ndawo yase Caesarea Philippi. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli kule ndawo yase Caesarea Philippi kwakade kunentaba yakhona okwakuthiwa it was a Mount Hermon. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ila khona ababekade bebeka khona lama altari ukuze wonke umuntu ahambe eyodumisa labo uNkulunkulu bokwenziwa. Hallelujah. LiBhayibheli akugcinanga ngaloNkulunkulu, kodwa waphinde ba introduce omunye uNkulunkulu odume kakhulu esimaziyo okwakuthiwa uBhali. Hallelujah. Naye uBhali wenziwa wabekwa kule ntaba yase Caesarea Philippi okwakuthiwa it was a Mount Hermon. Hallelujah. LiBhayibheli kwangagcina lapho, namaGriki nawo aphinda azenzela omunye uNkulunkulu wawo okwakuthiwa uPen. Hallelujah. LiBhayibheli uNkulunkulu okwakuthiwa uPen wayakhiwe yena a half goat and a half human. Hallelujah. Wayekade eyimbuzi ephinde abe nomzimba womuntu. Hallelujah. Lo nkulunkulu okwakuthiwa uPen. Lithi ke iBhayibheli lo nkulunkulu okwakuthiwa uPen kwakade kukhonakala ukuthi kwakuNkulunkulu of fertility. Hallelujah. IBhayibheli kwakade kule ntaba okwakuthiwa iMount Hermon kwakade kunomgede owawukhona lapho owawuhlala yena lo nkulunkulu okwakuthiwa uPen. Hallelujah. Uma befuna isibusiso kuloNkulunkulu thiwa babekade bethatha ingane zabo, bekade ingane zabo ezincane beyithathe bayiphonsa emhumeni bethi bayanikela kuloNkulunkulu kwabo okwakuthiwa uPen. Hallelujah. Ukubona ukubonisa ukuthi le ndawo it was an evil place bazalwane. Kwakuyindawo eyayigcwele izinto zokungalungi, nikhona bazalwane, eyiphambanayo nomthetho kaNkulunkulu, nikhona bazalwane. La khona esifuna khona ke sithola uJesu ukuyo le ndawo yaseCaesarea Philippi, le ndawo enomlando omubi, le ndawo eyayigcwele izinto ezimbi ngalolu hlobo, nikhona bazalwane. Liphambili uJesu unabafundi bakhe kuyo le ndawo, nikhona bazalwane. Liphambili uyababuza ke ukuthi abantu bathi mina ngingubani, nikhona bazalwane. Liphambili baphendula abafundi bakhe bathi, abanye bathi unguJohn umbhaphatisi, abanye bathi ungumprofeti uEliya, abanye bathi unguJeremiya, abanye bathi nje ungumprofeti nje, nikhona bazalwane. Useyababuza kuJesu ukuthi sengizwile ukuthi abantu bathi mina ngingubani, nikhona bazalwane. Nina ke nithi mina ngingubani? Sengihlale nani isikhathi eside kangaka, sengihambe nani isikhathi eside kangaka, nithi mina ngingubani? Who I am, nikhona bazalwane. Liphambili uPeter waphendula wathi you are the Messiah, the Son of the living God, nikhona bazalwane. uPeter wa reply wathi Jesu, you are the Messiah, the Son of the living God. Uma sifunda bazalwane the name Messiah lisho ukuthi the Savior, nikhona bazalwane. Uma sifunda igama elithi Messiah lisho umsindisi, nikhona bazalwane. Ngamanye amazwi uPeter uthi wena ungumsindisi, indodana kaNkulunkulu ophilayo, nikhona bazalwane. Because uJesu lo esikhuluma ngaye bazalwane, he is the Savior bazalwane, ungumsindisi lo Jesu engikhuluma ngaye namhlanje, nikhona bazalwane. Athi mayibhala ngaye umbhali wencwadi yabaseFesu athi uzile ukuba azofuna futhi asindise abalahlekileyo, nikhona bazalwane. He came to seek and to save the lost bazalwane. Uzile ukuzofuna abalahlekileyo futhi abasindise. Athi mayibhala ubhala incwadi kaJohn chapter 3 verse 16 athi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ukuze kube yilowo nalowo okholwa nguye angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. He is the Savior bazalwane, ungumsindisi lo Jesu engikhuluma ngaye. Akwenzeka afike empilweni yomuntu angayisindisi impilo yomuntu. He is the Savior bazalwane. Kwathi ngisho ukuthi nasendaweni yaseNtuze uJesu he is still the Savior bazalwane, usangumsindisi, uyakwazi ukusindisa impilo zabantu, nikhona bazalwane. Uyakwazi ukususa impilo yomuntu in danger ayisindise ibe savior, nikhona bazalwane, nikhona bangcwele. He is the Savior bazalwane. Angazi ukuthi ngayimemezela kanjani le ndaba ukuthi uJesu bazalwane ungumsindisi nakuso lesi sikhathi esiphila kuso. He is the Savior bazalwane, nikhona bazalwane, ungumsindisi uJesu esikhuluma ngaye namhlanje. He is the Savior, he is the Messiah. Hallelujah. Athi uIsaya siphiwe indodana, sizalelwe indodana, ombuso wonke uphezu kwamahlombe ayo. He is the Savior. Ungumsindisi. He is the Messiah, the Son of the living God. Uthi ke uJesu mayephendula uPeter, uthi nawe Peter, you are Peter. Nikhona bazalwane. Uthi you are blessed. Before asho njalo uthi ubusisiwe, you are blessed Peter, ngokuba lokho awukwambulelwanga inyama negazi, kodwa ubaba osezulwini uyena okwambulele lokho. Nikhona bazalwane. Uthi you are blessed for having this revelation. Nikhona bazalwane, because kunesibusiso sokuba nalesi sambulo sokuthi uJesu ngumsindisi. Nikhona bazalwane. There is a blessing of having this revelation. Nikhona bazalwane. Angazi noma bakhona abantu abangangizwa namhlanje ukuthi there is a blessing bazalwane to those who have this revelation yokuthi Jesus is the Savior. Kunesibusiso esahlukile salaba abantu abaziyo ukuthi uJesu ungumsindisi. Nikhona bazalwane. Kwathi akukhulume nabantu asebenaso lesi sambulo sokuthi uJesu ungumsindisi. If you are blessed for having this revelation, nikhona bazalwane, you are blessed for knowing ukuthi uJesu ungumsindisi wempilo yakho. Bangaka abantu abasindiswa phambi kwabo namanje abakafinyeleli kulesi sambulo. Bangaka abantu owasindiswa wasindiswa in front of them. Namanje uJesu bayamphika, abamvumi, because lesi sambulo asakambulwa kubona. So thina bazalwane esesambulelwe yilesi sambulo, we are blessed bazalwane. Why we are blessed bazalwane? It's because we are saved. Nikhona bazalwane? Amen. Sibusisiwe ngokuba nalesi sambulo sokuthi Jesu, he is the Messiah. We are blessed bazalwane. Amen. Nikhona bazalwane? We are blessed. We are very blessed bazalwane. Amen. We are. It is a blessing by its own bazalwane to have this revelation, because lesi sambulo bazalwane sasiphunyule intweni ezisabekayo. Lesi sambulo sasiphunyuka, sasindisa emgodini okumele singene kuyo singabe sakwazi ukuphuma. Lesi sambulo bazalwane sasikaka emaketangeni obumnyama ayesibophile. Lesi sambulo bazalwane sasilanda ey'ntweni zobumnyama. Nikhona bazalwane? So we are blessed for having this revelation. Everyone okhona la bazalwane engaxoxa indaba ende ngokwambulela kwakhe, and indlela esambulelwa ngayo ayifani. Abanye uvoita dash ukuthi mayengabala la uNkulunkulu amthathe khona, engabala ubala indawo eziningi. Nikhona bazalwane? But he is blessed because he had this revelation. Unesibusiso sokuba nalesi sambulo. Kodwa ngithi nawe usangasithola lesi sibusiso ngokwambulelwa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yakho. Now you can be a partaker of this blessing by accepting Jesus as the savior of your life. But you are blessed, Peter, for having this revelation. Ngokuba lesi sambulo asiveli ngenyama negazi, kodwa lesi sambulo sivela emazulwini bazalwane. Nikhona bazalwane? Lesi sambulo sokusindisa asiveli ngenyama negazi, kodwa sivela emazulwini. Nikhona bazalwane? Sake savela nakubantwana bako-Israyeli begqilaziwe eGibhithe, begqilaziwe inkosi uFaro. Yezwakala inkosi emazulwini ikhuluma noMoses, ithi Moses, ngibonile ukukhala kwabami, ngibonile ukuhlupheka kwabantwana bami, futhi ngizwile ukukhala kwabantwana bami eGibhithe. Manje sengehlile ukuba ngizobasindisa. Nikhona bazalwane? Ngisho inkosi nasendaweni yaseNtusi ithi izwile ukukhala kwakho, ikubonile ukuhlupheka kwakho, manje yehlile izosindisa impilo yakho. Nikhona bazalwane? Ukuhlupheka usathane basekuvalele kukho, kodwa inkosi ikubonile futhi inkosi ikuzwile, izile ukuzosindisa bonke abalahlekileyo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Uthi you are blessed for lokho okwambulelwa ngenyama negazi. Masethi Peter, I tell you, ukuthi phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Upon this rock I will build my church. Upon this revelation that Jesus is the Messiah, ngizolakha ibandla lami. I will build my church. Upon this rock I will build my church. Nikhona bazalwane? Phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. Athi Jesu mayikhuluma in the book of Luke chapter 6 verse 48, athi there was a foolish builder and there was a wise builder. Uthi kukhona umakhi ohlakaniphile nomakhi oyisula. Uthi lo makhi oyisula uthi mayakhe indlu yakhe uyakha phezu kwehlabathi. Kodwa uthi there was a wise builder. Uthi this wise builder uma yakha indlu yayo iyagubha, igubha umhlabathi izifinyelele edwaleni. Mase yakha indlu yayo iyakha edwaleni, kodwa makuqhamuka iphepho nemimoya indlu yakhe ayishawa yikhukhula, ayishawa yimoya. Kodwa lowo isula owakhe enhlabathini, uma kufika ikhukhula kufika neyiphepho, indlu yakhe ibuka neyiphepho. Kodwa lowo wakhe edwaleni indlu yakhe ayimuvi, ayinyakaziseki, because wakhile edwaleni. Uthi lo Jesu, upon this rock I will build my church. Ngoba bonke abakhiwe edwaleni edwaleni abakunyakaziswa, bonke abakhe edwaleni abakususwa, bonke abakhe edwaleni ayikho into enamandla phezu kwabo. Athi bayephala uPeter ekhuluma ngalo leli dwala, uthi idwala elanqatshwa abakhi eselaba inhloko yekhumbi, idwala elanqatshwa abakhi eselaba inhloko yekhumbi, idwala abakwa-Israyeli endulo abaphuza kulo maqede labalandela, idwala elakalafika emshadweni waseKhana sekupheliwa yini, lafika idwala lashintsha amanzi ababuya, idwala elafika kowesifazane owayenesifo somopho. Thank you, Jesus. Lafika kowesifazane owayesekhule for 12 years. Lafika idwala laletha isolution yenkinga yakhe. Yini idwala elathatha iy'nhlanzi ey'mbili nezinkwa eziwu-5 yayimultiplya wadla abantu abawu-5,000. Yini idwala elangena endaweni yaseBethesda eduze kwechibi okwakulele abanonyonga okwakulele abangaboni. Lafika idwala labuza owayesehlezi for 38 years eduze kwechibi, lathi uyathanda na ukusinda? Wathi ngiyathanda Nkosi. Wathi rise up, thabatha uhlaka lakho uhambe. Yini idwala elafika uLazaru esenuka for 4 days esefile, lafika lathi Lazarus come out. Yini idwala bazalwane elafika indodakazi kaJariyo isifile, lafika idwala lathi Tabitha khum. Yini idwala elinamandla bazalwane elanqatshwa abakhe? Ubani leli dwala? uJesu Kristu inkosi yamakhosi. Nikhona bazalwane? Owayekhona nosazoba khona noshona khona. Nikhona bazalwane? Upon this rock I will build my church. Nikhona bazalwane? Kodwa ngimemezele ukuthi sakhiwe phezu kwaleli dwala. Nikhona bazalwane? Sakhiwe phezu kwaleli dwala. Ngakho-ke uma sakhiwe phezu kwaleli dwala, namasango eHades awangalehlula. Nikhona bazalwane? Ngokuba sakhiwe phezu kwedwala, ayikho into enamandla phezu kwempilo yakho. Sakhiwe phezu kwedwala. Nikhona bazalwane? I want to remind you, Church of God, ukuthi asifani nje nabanye abantu, kodwa thina sinedwala lethu. Athi abhala incwadi yaYoditeronomi, athi idwala lethu alinjengedwala labo. Nikhona bazalwane? Sakhiwe phezu kwedwala, asinawunyakazisa. We shall not be shaken, we shall not be moved, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Ifisa ukuthi singabantu abasha abaziyo ukuthi sakhe kephi. Sakhiwe phezu kwedwala. Ayikho into enamandla okusehlula, ayikho into enamandla phezu kwethu, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Uphuzo olunamandla alunamandla phezu kwethu, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Ama-drugs awanamandla phezu kwethu, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Azikho izinto bazalwane eyizomosha wethu, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. No weapon that is formed against you that shall prosper, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Yonke into ozoyithinta ngezandla zakho it shall prosper, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Every goal that you have for your life, you shall achieve it, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Every vision that you have for your life, for your family, you shall accomplish, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Ayikho into esiyifunayo ongeke siyifike, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Leli dwala esakhe kulo, there is no failure. Leli dwala esakhe kulo, there is no discouragement. Kuleli dwala esakhe kulo, there is hope bazalwane. Oh Jesus, hallelujah. Athi umbhalo kaPeter kuchapter 2 verse 3 uthi bhekani ngibekile eSiyoni itshe legumbi liyigugu, okholwa yiyo akasoze ajabhise. Bonke abahlezi kuleli dwala Abasoze bajabhe. Ikhona bazalwane bonke abahlezi kuleli dwala abasoze bajabhe. Ikhona bangcwele bonke abahlezi kuleli dwala abasoze bajabhe. Ingakhuluma yini nabantu abathi sakhiwe phezu kwedwala, sakhiwe phezu kwedwala. Upon this rock I will build my church, and the gate of hell will not prevail against it. Amasango eHades awanalehlula, amasango eHades awanamandla phezu kwayo, ngokuba sakhiwe phezu kwedwala. Sakhiwe, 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 sakhiwe edwaleni. Nothing will shake us, nothing will move us, ngokuba sakhiwe edwaleni elinguJesu, edwaleni elinguJesu, edwaleni elinguJesu. Nawe impilo yakho ungayakha edwaleni. Oh Jesus. Nawe ungayakha edwaleni. Hallelujah. Bonke abakhe edwaleni, nothing engabahlula. Oh Jesus. Can we stand on our feet as we pray? Umhlobo onguJesu,